ukuthi kabili ngonyaka ngine-mission Sunday khona la. And ngiyacabanga ukuthi mhlambe ukufika kwami kufana nokuletha coals to Newcastle. Yawazi le expression. Ngoba in England, Newcastle is a mining community. And uma uthatha malahla uyisa khona, sengathi banamalahle amaningi, abasadinga amalahle, badinga imali, badinga okunye. And ngingakufundisa ngemission, angazi ngoba ngingakufundisa okusha. So ngathi ngcono ngiku-examine, ukuhlola namhlanje. I'm trying to give that up. Ngiyabonga, ngiyathemba ukuthi ngiyangizwa la nalapha, angithi? Okay, ngiyabonga. Ngoba ngiyezwa nje ukuthi umsindo uthanda be a bit disturbing. So, njengebandla elincane, mhlawumbe niyazibukela nithi hayi asinamandla thina. Angithi? Abaningi basho ukuthi ngiyafuna kodwa anginamandla, angizophumelela, ngeke ngiyenze lokho. So ngiyafuna ukubuza kinini ukuthi iBhayibheli lithi amandla enu likuphi? Umunye angangitshela iverse ukuthi iverse ithi amandla ethu akuphi? Uma niye encwadini kaNehemiya, I'll give you a clue. uNehemiya wahlanganisa abantu basenkonzweni, wathini kubo? Niyafunda iBhayibheli kade? Noma niyadansa nje kuphela? uNehemiya. Do you want another clue? He said, look, Eshagalomi. He said, look, it's Eshagalomi. Nehemiah. Nehemiah is in the Old Testament, yeah? Do you know the song? Da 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 da. Yeah, it's my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Yeah? And injabulo kaNkulunkulu amandla webantu. Akuye ngokuthi nikhulu kangakanani. Uyabona? Ngoba uma nihlangana vele siyacula kakhulu emabandleni, sicula ngoba sinenjabulo. Abantu abaculayo vele abakholwayo. Bacula noma bawasha indishi, bacula noma bayageza ingubo. Bacula noma bevuka, bacula ngesikhathi sokulala. Angithi? Injabulo kakhulu igcwele enhlizweni. And ibalulekile le injabulo. Yabona? Ungamandla ethu. Lawa mandla akuveli kithi kodwa, ivela kuphi? Yeah, not by might nor by power. Uthini ubani wathi lokho? Prophet. Not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord. Ubani? Zechariah. Zechariah 4, verse 6. Yeah? So, wena usebandleni elincane akusho ukuthi awunamandla. Ngoba ufana nabantu basebandleni elikhulu. Angithi ngoba awuye ngamandla akho, uye ngamandla usomandla. So, ubani ophethe amabandla amakhulu? Usomandla. Ubani ophethe amabandla amancane? Usomandla. Nguye onamandla ukufeza intando yakhe ngesikhathi sezinto ezincane nesikhathi sezinto ezinkulu. Abantu abancane nabantu abakhulu. So ngifuna ukucula iculi.
usebenzisa abantu bakhe emsebenzini wakhe ngezinhlelo esingalindele. Joshua, Joshua, from old Jericho. Joshua, Joshua, from old Jericho. Kamulegani, Kamulegani, God is in Dora. Kamulegani, Kamulegani, God is in Dora. Ukusebenzisa abantu abanganelutho abangahlakaniphile. Gideon, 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 Gideon. Jesu Christu, Jesu Christu, Vanovo Satane. Jesu Christu, Jesu Christu, Vanovo Satane. Estamagveni, Egufeni, Dimanda Vikure. Estamagveni, Egufeni, Dimanda Vikure. Ula Jehovah, Ula Jehovah, Ula Jehovah. Ngakho-ke siyabona ukuthi ubukhulu bukaJehova uhlakaniphile kakhulu kunokuhlakanipha kwethu. So umoya ungabuki ibandla la ithi hayi ngeke wenze lutho. Yabona? Bathi bawuhluleka uma bezama ngeke bakwenze. Kodwa bathi akuye ngamandla akho, akuye ngokuhlakanipha kwakho, kuye ngamandla kabani? kaJehova. Manje uJesu ngelinye ilanga wathi abantu bazokwazi ukuthi singabafundi bakhe kanjani. Kanjani? Yebo, John 13 verse 35 wathi njalo wathi bazokwazi ukuthi ningabafundi bami ngoba niyathandana. Oh, kumnandi, injabulo ikhona ebandleni, uthando lukhona ebandleni, siyakwazi lokho. Angenxa yalolu thando sinento enkulu ezandleni zethu ebandleni. Kuyigugu ngempela ukuhlangana nabazali. And aside kube namahloni ngalokho. Manje konje singabafundi bakaJesu ngoba sibuhle kahle yini. Kuvele ngoba sesiwenzile okuhle okudlula omakhelwane bethu. No, akwenzi ngomusa angithi ngomusa sisindisiwe ngoba seFesu. Kodwa sisindisiwe ukwenza umsebenzi. Asisindiswanga ngemisebenzi yethu. Kodwa noma usindiswa eEdendale noma usindiswa eNew York, usindiswa into eyodwa ukuthi uwenze umsebenzi uNkulunkulu wadalela uzokwenza.
phambili. Ngakho-ke sifike endabeni yemission, ukuthunywa noma umsebenzi wamabandla. Ngoba uJesu wabiza abafundi bakhe kuqala ehamba ulwandle, wahamba okwini, wabiza wathi wozani ngilandela, ngizonenza abadobi abantu. Akasho ukuthi woza uzohlala esontweni, akithi akabizanga abantu bathi hayi sinebhande elihle uyacula kahle, yabona namasithi kahle nje banomshumayeli, hayi abashumayeli bayashumayela ngempela. Cha, akashongo bathi ufriend mhlawumbe uzokhuluma nawe hayi bashumayeli kahle. So akashongo lo wathi uzokwenza abadobi babantu, and uma wabashiya abantu wathi hambani ezweni lonke. Angazi noma kukhona lapha eBhayibhelini lakho lapha yathi hambani uma ungafumanga Eden Day. Washo njalo, wathi hambani ngaphandle nina enise Eden Day, hlalani anisafuneki. Akashongo lo. So ngiyakhuluma ngalezi zinto nizaziyo, akithi akukho kushe. Manje inkinga yethu ukuthi bese siyaqina khona lapho ngesikhathi esiningi. Yabona indawo yokuhambisa ivangeli isezweni lonke. Kusho ukuthi uqala next door, uqala emndenini vele ungakavuli iminyango. Uqala emndenini bese uvula umnyango ubingele kumakhelwane, ubona umuntu emgoqweni, uhamba esitolo uthenga ukudla, uya esikoleni uyofunda, uya emsebenzini uzofundisa noma uzokhanda izindlu noma yini eniwenzayo. Kodwa akupheli khona lapha futhi, ngoba uma kwawuphela la kuzofinyelela kanjani eJudiya, eSamariya, ekupheleni komhlaba? Ubani uzobatshela eParaguay ngevangeli likaJesu Kristu? Ubani uzobatshela eNorth Africa, Mauritania, lapho kwakhona mhlawumbe maybe 2,000, 3,000 Christians kuphela ezweni lonke? Ubani uzobatshela uma sithi awu siyaphela emgwaqweni 42 Eden Day Bali? Yabona? Cha. So konke lokho siyabona ukuthi niyakwazi. Ngakho-ke angifuni ukunifundisa izinto, ngifuna ukubuza ukuthi nizokwenza kanjani? Nizokwenza kanjani? Ngoba niyakwazi ukuthi ninamandla kaNkulunkulu, ninenjabulo enhlizweni, niyamazi njengomsindisi, and le nsindiso iyakwazi ufinyelela noma ukubani. Kodwa bazokholwa kanjani bangatshelwanga? Manje nina nizokwenza kanjani? Niyalindela abanye bazokwenza umsebenzi, wonke umsebenzi. Uma usekhaya udlile ukudla, nonke niyahlala phansi nje, ukudla kwakumnandi, ushiye izitsha, ushiyela umama. Yabo? Kunjalo. Manje yini ukuthi sisonke izandla zethu sithi abanye bazokwenza? Sonke siyabona ukuthi umsebenzi ufanele wenziwe. So iplani yethu ithi asithi singakwenzana yini esingakwenza. Nifundisiwe ngithi ezinye izinto singakwenza ngokuhambisa ivangeli. Besiqala namhlanje besihlukanisa sanza amagroup angithi besikwenzani? Sathandaza. Okay, sathandazela umsebenzi kaNkulunkulu. So asicabanga ukuthi yiphi indlela esingathandaza ngayo. Singathandaza njengebandla sihlangene. Kodwa ngithi sathi umsebenzi ufanele wenziwe khona la.
wenziwe eSouth Africa yonke ifanele ifinyelele ekupheleni komhlaba. Nabase-Australia bayadinga ivangeli, uyabona? Abase-Afghanistan bayadinga, nabase-Iran bayadinga ivangeli. Manje singafinyelela kuzo zonke indawo emthandazweni, angithi? Kodwa yini indaba ukuthi sizicabangele kuphela, size kumfundisi sithi ungithandazele mina, angithi? Ifuna ukuceba, ifuna umsebenzi, ifuna ukuphasa ama-exams, bese yaphela la. Nginobuhlungu engalweni, thandazele mina. Isikhathi esiningi imithandazo yethu iphela khona la. Ebandleni singakwenza kube iplan ukuthi sithandaze. So qala ekhaya, angithi? Ngoba bathi Jerusalem, Judea, Samaria, ekupheleni komhlaba. So manje thandazela ukuhambe kwevangeli endaweni yemisebenzi yethu, lapho nifunda khona, lapho nihamba khona, lapho nithenga khona. Kungabe mnandi ukuthi onke amasonto kube khona ukuthandaza, angithi? Manje ngiyabona ukuthi kulukhuni ukuthi sizothandazela umunye. So phela i-hour lonke singaqedanga, angithi? So angithi sinama-representatives ezintweni eyiningi, umuntu omela e-union, nabantu basimela phambi kwabaphathi bomsebenzi, angithi? Sikhetha abanye bazosimela baye eParliament bazosikhulumela, angithi? Siyakwenza. So singabe nama-representative khona la ebandleni, kodwa sishintshane, mhlawumbe sithathe one person ngesonto, sithi lo muntu sicela ukuthi awusukume sisi, usitshele ukuthi kuleli sonto lapho uhamba khona ivangeli lizohamba kanjani, sikuthandazela kulokhu wenzayo. Uyakwazi ukuthi ngizohlangana nabantu abathize, ngifuna ukuthi umngane wami ezwa ngevangeli, bese uletha igama phambi kwabantu ukuthi cha, uma ngizokhuluma noFezile emsebenzini ufuna ukuveza uJesu, ibandla lithandazele wena kuleli sonto, bese sizwe ngesonto elizayo ukuthi kwahamba kanjani. Omunye usukuma uthi hayi ngiyasebenza esitolo, ngiyabona abantu bahlula njalo, ngiyabona cashier, ngiyabona. Manje ngifuna ukuthi ngibakhuthaze ngamavesi uma bedlula, awungithandazele kube ngikhethe kahle amavesi azosiza abantu, bese buye ngesonto elizayo ubike ukuthi kwahamba kanje ngaleli sonto. Bese ngelinye isonto ubuye, ukuze wonke umuntu ebandleni uletha umsebenzi wakhe weviki ngelinye ilanga. Bese uma sijwayele ukuzwe ngaya umuntu munye, akusho ukuthi asikwazi ukwenza nakwabanye futhi eceleni, angithi? Sizokhuluma kanjalo ngabangane bethu ukuze bazobe nomsebenzi ukuhambisa ivangeli. Manje uma sikwenze lokho, ngiyacabanga ukuthi kuhle kakhulu. Angizwile omunye elenye ibandla lapho babiza abantu bathi ngomsombuluko kuzobe kuphi, bese bathandazela lo muntu emsebenzini wakhe. Akakwenza izinto ezinkulu, wenza izinto ezincane. Mhlawumbe uye esikoleni ezobe phakathi kwabangani, engacela umthandazo, bese sithi endaweni ebanzi wesizwe South Africa, mhlawumbe kuba khona umunye ebandleni edutshiswa ukuthi ezolandela izindaba, bese eletha indaba edinga umthandazo ngeviki neviki
mhlawumbe kube khona iqembu 2 or 3 people balungise ukuthi asithandazele le ndaba, hayi ngoba ezinye indaba zidinga ukuthandazela, kodwa ukuze njalo kube khona into eyodwa evelayo, bese abantu uma bebuke izindaba bangabuki izindaba njengokuthi hayi babo laba bantu, kodwa babuke bathi hayi bayadinga umthandazo, bayadinga ukuthi sithandazele bona. Angazi noma uyakwenza lokho uma ubuke i-TV ubone izinto eyenziwe, uyathandazela laba bantu noma uyahleka noma uyathi ayi singcono thina kunabo, noma uyabathandazela. Sifanele sijwayele ukuthandazela umsebenzi wevangeli ezinhlizweni zabantu nabaphathi bethu ezweni. iBhayibheli iyasikhuthaza ukwenza lokho. Manje singathandazela kanjani izizwe zonke? Iphi indlela singathandazela ezinye izizwe? Ithini imbono? Singathandazela izizwe kanjani? Sithi God bless the world. Amen. Noma sizothini? Khuluma kubo bonke abantu. Yeah, okay. Singathandazela abantu abahambisa ivangeli kwezinye indawo. Sizokwazi ukubathandazela kanjani? Sizokwazi ukuthandazela bona kanjani? Yeah. So sifanele sikwazi ezinye izinto kwalabo bantu ukuthi bayaphi bazokwenzani. Yeah. And sizokwazi lokho kanjani? Siyakhuluma okwamanje, siyacabanga ukuthanda ukhuluma kahle ngempela, kodwa ngithi uma sifuna ukuthi sithandazela labo bantu, yini indlela thina njengebandla sizokwazi ukuthi badingani noma uyini bakwenzayo? Ibandla lizokwazi kanjani? Sifanele sixhumane nabo. Okay, sifanele siqhubene nabo sonke noma mhlawumbe umunye phakathi kwethu. Yeah, singawenza kanjani? Mhlawumbe singaplana ukuthi lo sisi uyaxhumene nomuntu esimaziyo eletha izindaba zakhe ebandleni. Lo baba uxhumene nabanye esibaziyo ezoletha indaba zabo ebandleni. Angithi? Omunye uxhumene ne-Mission Society ethize ezoletha indaba yabo ebandleni. Kokushintshana amathuba ebandleni lapho siphuma khona eLondon, banabantu baxhumene nama-missionaries aphumayo, bese ngenyanga 1 week sithandazela labo ama-missionaries, next week sithandazela labo missionaries, next week labo missionaries. Ngaphandle ukuthi khona into ephuthumayo. Uma khona into ephuthumayo iyangena, kodwa uma iyinjwayelo indaba siyafika ngokuhleleka kahle, first Sunday, second Sunday, third Sunday, fourth Sunday. And bayasithinta ngoba angithi sinama-cellphone sonke manje. Basithinta WhatsApp ethi, what's happening this week? What can we pray for?
mnandi kabi le nto. Ungasobe ukuthi ukhona ama-iPhone smartphones usebenzise. Uyisebenzise ngempela. Kodwa ukuxhumanisa umuntu uxhumene nalowo muntu. Kumnandi futhi ukude ekhaya. Mhlawumbe use-China, uwele e-Edendale. Umuntu wase-Edendale uthinta ukuthi unjani namhlanje usisi. Uyazizwa ukuthi hayi awukhohlwanga ekhaya. Basakucabangela. Bese indaba zize ebandleni. So umuntu wazi ukuthi kuleli sonto ngizoletha indaba kasubani bani la. Kuleli sonto ngizoletha indaba ye-Mission Society nje. Bese kube khona uhlelo ukuthi siyathandaza manje. So siyathandaza yasekhaya. Sithandazele yase-South Africa. Sibuye sithandazele ama-missionaries esibaziyo. Noma bephuma phakathi kwethu noma bangaba esibaziyo njengoba baphumile. Ana-missionary societies. Emthandazweni singahlela. Kube nje yenziwe. Kusele ukuthi kodwa umbono lo, kodwa nifanele nikhethe ukuthi ubani uzokwenza lezo zinto. Ngoba ningakhethanga izohlala ibe an idea. Ubani uzo-coordinate i-prayer time when mission jikelela khona la kuleli banki. Do you have a prayer coordinator? Ebandleni? Baba? Ikhona a prayer coordinator ebandleni? There's a committee. Do they have that task? Good. So it's with the mission committee. And there will be somebody coordinating prayer. Omunye usisi wathi manje nje ukuthi uma sihamba sizohambisa ivangeli kwenye indawo. Mhlambe ufuna ukuya eTaweni. Uhambisa ivangeli la. Uma ukufika etaxi, bathi ayicela ungiyise eTaweni. Bathi lo ngiyangena. Ufuna imali. Angithi akasho ngoba niyahambisa ivangeli hayi mahala. Imoto ayizosebenzisa ipetrol. Obuhamba ngoNkulunkulu. Yeah. Angithi besithandazele ama-missionaries manje nje kwezinye izizwe. Abanye bahamba endaweni bazoya ema-conference bazoya ukukhuluma. Abanye baya phesheya bagibela iBhanoyi. Uma ugibela iBhanoyi ufuna ukuya eMadagascar, i-return imalini. Qakela nje. Cabanga. Malini. 20 rand? 40 rand? 1,000 rand? 10,000 rand? 12, 14, yeah? 12 to 14,000 rands. Okay? What a return from Johannesburg to Madagascar. So, usually, yadinimana. And ufike njenge-missionary eMadagascar, uzofundisa Bible school, awusanazi inkomo zasekhaya. Awekho amasimi asekhaya lapho utshala amaveji. Ngoba ushiyile ekhaya. And uma uney'ngane, ugogo akekho la uzonakekela ingane yakho uma ufanele ukwenza umsebenzi. Uzode ngokhokhela omunye umuntu wenza. Angithi? Akekho umuntu ugada ingane zakho. Usemsebenzi. And uma ufunda faka ingane yakho esikoleni, uyisihambi. Angithi?
uhulumeni akukhokhela ingane yakho. Check out that. Angithi ingane yakho yesikoleni yabiza imali khona lapho. Kodwa akubizi wena ngoba ukhokhile intela. Okay. Intela ithathwe uhulumeni isetshenziswa ukuqashisa othisha. Okay. Kodwa uma awusiwe umuntu wendawo, uhulumeni akakhokheli wena. Uma ugula, kufanele ukhokhele udokotela. Kufanele ukhokhele uthisha. Kufanele ukhokhele umzanyana. Ngokwemindeni yakho. So ungamanga ukuthi sengathi ibhizi imali enkulu ukuphila eMadagascar, kanti iMadagascar isizwe esiphofu kunokuphila endini. Kunjani? Kuyiqiniso. So kufanele ukuthi sizonikela kanjani ukuhambisa ivangeli. Ngesinye isikhathi sinezinhlelo zethu zokunikela ukuhambisa ivangeli. Niyakwenza kanjani? Lukhu uhlelo linalo. Okay, that's good. So you have a missions Miguel. Okay. Ihlukile nemnikelo ejwayelekile. And umuntu nomuntu uzikhethela ukufaka imali. Yeah, okay. Khona ezinye indlela enisebenzisayo? Njengekhaya lakho ukhetha kanjani ukuthi usufake emalini emissions? Yiphi indlela yakho ukhetha ukuthi uzofaka emalini emissions nemikelo? Uthi wenze kanjani? When's it? Oh, there's a hand at the back. Somebody's hand, yeah. Faith from this card, so see for the whole year, or at this day, monthly, so there's so what's the budget, and then we don't need errors, this year, keep us for shop fees inside, and now we should end up kind of supporting them. Yeah, siyabonga. Kuhle ngoba niyabona ukuthi kube intsha elibudget nje ukuthi vele kufanele kube khona inqenda. Uyabona iTestament elidala babetshela ukuthi bahambise ukweshula ethempelini bese badle ukweshula bejabula nabo bantu angithi ukweshula kwakujabuliswa abantu bayekhonza bazohlaba inkomo badle abomakhelwane nabanye abantu bakhonzayo kanye nama-Levite. Yabona? For 2 years, on the 3rd year, babetshela ukuthi bafake umnikelo wonke engqolobaneni ezosiza abampofu nabantu abaswelayo emphakathini. That's 1/3 of the Okweshuli went to caring for people in need. You can find it, it's in the Bible, it's there. Sikhuluma izinto eziningi ngokweshuli, kodwa kufunde nje, ubona. Kwakukhona lezo zinto ezihlelekile, ukuthi yebo kufanele ubudget, ukwenza imission, ukulula izandla. I-mission khona la ekhaya mission, e-South Africa mission phesheya. Wonke umuntu unezinye izinto enganikela nazo. Ngiyabona ukuthi nonke niswanke nje ngempela namhlanje. Kuhle kakhulu, angisho ukuthi kubi. Kodwa kwathatha imali ukwenza leyo. Akithi? And abanye bayajwayela ukushintsha njalo iy'ngubo zabo. Mhlawumbe
usithiye kancane, uthathe enye imali ubeke khona. Uvume ukuthi hayi uzobe umuntu ongaswanke kangaka ngenxa yemission. Ya? Sonke thina la sinokudla okwanele. Akusiwo bonke abantu be-South Africa banjalo, kodwa thina silungile. Yabona? So ngesinye isikhathi singayeki ukudla ngokulunyusa, kwesinye isikhathi sithatha imali yalokhu ukudla sifaka. Yabona? Kwenye indawo e-India, over 100 years ago, from a village, babethi sonke siyadla i-rice nosuku. E-India bayadla i-rice ekuseni emini ntambama. Yabona? Bathi uma umndeni uhlangana uzopheka, bazothatha isandla esisodwa ye-rice bayibeke eceleni for bese emva kweviki bathathe lesi sitsha bayise esontweni, bayihlanganisa esontweni. Yonke imindeni kuleli bandla babehlanganise leli rice bayidayise ngesonto nesonto, badayise i-rice. Bethathe leyo mali bathuma abantu kwamanye ama-village bazoshumayela. Over 100 years ago, they're still doing it. And bathukile abantu. Laba bantu babengasebenzi njengama-professionals, babengasiwo onesi, uthisha, nommeli, nephoyisi. Yabona? Abelimi nje kuphela. Kodwa babesebenzise leyo ndlela ukuhambisa ivangeli ngoba bakuse-agenda yabo. Omunye uyasho ukuthi anginalutho kodwa vele nginensimu, ngiyatshala ukudla kwami. Bese bathi ngizomaka ingxenye yensimu, ngithi le ngxenye okuvunwa la uzoba umsebenzi kaNkulunkulu. Bese bashiye esandleni sikaNkulunkulu ukuthi iyakwenziwa kahle yini, and baphile ngale ngxenye esalayo. Babona ibusiso zikaNkulunkulu kuleyo ndawo. Yabona? Noma ufuye izilwane, mhlawumbe usho umunye phakathi lezi zilwane inzalo yayo izoya emission. Ya? Unganikela izinto unganayo, awukwazi ukunikela lokhu ungekho. Yabona? And uNkulunkulu akalindele ukuthi unikele izinto ezingekho. Akafuni izithembiso ungafezi. Yabona? Ubuwula lokho phambi kwaNkulunkulu. Ungathembisi izinto unganakho. Thembisa lokhu unakho. Ingxenye yakho. Ubuzolila. Bese uma ibandla lilodwa akunemali eyanele ukuthuma umuntu, mhlawumbe amabandla endaweni u-5 or 6 bangahlangana basize umuntu munye ezohamba ephuma e-Edendale. Angithi ningabe ngiqhenye ukuthi hayi sifuna i-missionary eyethu kuphela. Angithi siyibandla lonke jikelele. Yabo siyahlukana nezinye izinto ngesinye isikhathi. Bengibuza ukuthi yini umahluko phakathi kwama-Zionists nama-AEC ngifika emseleni. Umunye wathi hayi bona bashaya ama-drums hina sishaya izandla. Babengazi okunye ngoba babekhonza uNkulunkulu. Yabona? Angisho lokho ngoba ngifunda iBhayibheli siyacwaninga lezi zinto, kodwa isikhathi esiningi siyahlukana ngezinto esingazazi. Singahlangana emsebenzini kaNkulunkulu. Umndeni wodwa sinobaba omunye. E-Edendale lingathuma umuntu. Ngesinye isikhathi abantu bayahamba emsebenzini. Angithi ukhona ophumile la ezohamba
kulonyaka 2025 ukhona osukile la eGoli eThekwini uzothola umsebenzi. Ukhona enemaziyo? Akekho. Ukhona uyile university college kunyaka odlule kwelinye idolobha. Yeah. So ngenjwayelo siyahamba. Angithi kube khona kuhamba emsebenzini sipronyotwa sithole remove. Yeah. Bese sithi abahambile. Kodwa yini ukuthi singabathumi bevangeli emsebenzini? Kangisebenze emseleni. Okay. Kodwa uhulumeni wangikhokhele umsebenzi wami. Kangifike nemission. Okwamanje ngiyanyakazisa abanye ngokuthela ukuye eBotswana. Bazosebenzela uNkulunkulu kodwa bakhokhelwe uhulumeni. Bazowenza umsebenzi wezibhedlela nemaklinika khona. Kodwa bazohamba nevangeli. Uma usuka la, ungasuki nje ungacabanga ukuthi uzofakaza kanjani lapha phambili. Ungayi lapha awazi ukukhuluma, awazi ukuvula umlomo. Ngenxa yemali, ushiya uNkulunkulu emuva. Uhamba ngoba ubona ithuba lokuhambisa ivangeli lapho uhamba khona. Uma uzodadisha ufuna ukwenza i-college, hamba ulungisiwe ukuthi uzoshumayela ivangeli e-college lapho uhamba khona. Ibandla likuthandazela endleleni yakho. Mhlawumbe abanye sizobathuma kanjalo. Yebo bayakwazi ukwenza lo msebenzi imali yangena kodwa badinga ukulekelelwa ngama-projects athize bafuna ukwenza ukuvula amathuba phambili. Mhlawumbe bafuna ukuthi bavule i-soup kitchen bazokwenza ngomgqibelo kanti imali yabo baholayo ukungaka abakwazi ukukhokhela konke ukudla. Nihlangana nabo kulo msebenzi. Kunokuthi nifanele niphakele bona, nifake emotweni, nibaqokise. Bayakwazi ukwenza lokhu ngemali bahola phambili. Kodwa abakwazi ukwenza ukuthengela abanye abantu amaBhayibheli. Nihlangana nabo kulezi zinto emsebenzini kaNkulunkulu. Sinomunye umuntu AEC la uyile Japan. Yabo? Kodwa asimthumanga eJapan. Why eJapan ngoba wathola imali lokufundisa isiNgisi eJapan? Siyahamba phela. Kwezinye izizwe ungalindele. Kuhle uma singahamba nevangeli. Kule ndawo esikuyo ngizwile ukuthi ngesonto ledlule benihamba nivakashe imizi. Kuhle kakhulu. Niqhubeke nge-Missions Committee cabanga ngezigaba zabantu. Ngoba yabona e-Edendale about 85% bathi bayakholwa. Yeah. And about half of those go to church at least once a week. That's about almost Ibugala. Indaweni yenu, Usuala, for just in 2 kilometers from here, there are 36,000 people. Yeah. Of that 36,000, about 10,000 go to church once in the week. Kushia bantu bangaki abangaya esontweni kanye ngeviki. 26,000. So awudingi ukuthatha umuntu wenye ibandla ubuyise ngapha. Akithi. Uthatha umuntu ongayi esontweni ubuyise ebandleni. Akithi. Baningi basadinga ivangeli. Uma sikwamukela ukuthi bonke abaya esontweni bayakholwa ngempela. Andakusiwe iqiniso siyakwazi. Okay. But noma baningi baya esontweni.
Edendale, one person was raped every day in the last quarter of last year. Every day. 93 people in 3 months. 35 people were murdered. That's one every third day in Edendale, where 85% say they are Christian. Bafowethu, sifanele sibuke lesi simo uthi sinjani, ngoba sengathi kusawuthi akukafiki endaweni. Siyathula njengabakholwayo, sibona izinto ezingalunganga, sithule, sidlule. Sibona abantu baxabene, sibekele, ngoba sisaba ukungena endaweni zabo. Ya, abithi sibona abantu badakwe, sibona abantu badayisa idakamizwa ezingafanele emthethweni, sithule, singasho lutho. Asifuni ukungena endabeni zabo. Nathi sikweqa umthetho, sikwenza izinto ezingafanele. Uyabona ukuthi 40% of Edendale are between the ages of 15 and 34. So endaweni yakho, that means we've got about 12,000 in that age group, within 2 kilometers where we're bound. 12,000 young adults, 15 to 34. Sifuna sikwenza izinto ezifinyelele kulabo bantu. Yeah? The Sunday school, yeah? There are 16% between the ages of 5 and 15. 16% of 36,000 people. Sunday school now. Sifuna sibuke lesi simo. Sihamba emgwaqweni, sibona abantwana abaningi badlala emgwaqweni. Yebo, umsebenzi wethu bafowethu. Isikhathi siyadlula, kodwa siyabuka izinto esingakwenzi. Akhona amaqembu we-mission eSouth Africa. You know what? There's the African Enterprise. They have a center just near here. I mean, here is the African Enterprise. Yeah. Singasebenza nabo. Sithandazela bona. Zobona nje amaphepha akhona la. Akhona Bible school khona la. Ngiyacabanga ukuthi nizwile ngenye iBible school ithi UBI. Yeah. No? Never heard of it. Yeah, ukhona umsebenzi wenziwe khona la. Ukufundisa abanye. Nani ningawenza nami night school khona la. Ukuze niqeqeshwe ukuchaza ivangeli komunye umuntu. Emsebenzini kaNkulunkulu. Manje ngiyathemba ukuthi ningabuka ama-connections, kodwa ngifuna ukubhala la. Can I just put my WhatsApp number? Uma ufuna ukungena emsebenzini kaNkulunkulu, ufuna ukuthandazela, ufuna ukungena kulezi zinto, ngine-WhatsApp, nginama-WhatsApp group, Mission Pastors WhatsApp group for church leaders ukuplana ukwenza mission kanjani ebandleni. So you can touch me on my WhatsApp number. My wife knows it, but I'll say it for you. It's +27 72 807 3059. Okay. Sinayo futhi ama-trips ukubona nje abanye bakwenza ama-missions.
Si wenzile kabili siye North Coast, siye Msileni, Govuma, Eswatini, Sempangeni, Eswatini. Sibuka abanye bawenza mission. Sibona ukuthi benze kanjani. For a week, 7-day trip. Ngesinye isikhathi siyawenza lezo zinto. Abanye abantu in medical field, bakhona onesi lapha. Bakhona onesi abasebenza esibhedlela, abatrayinayo, udokotela, pharmacists, x-ray. Sineqembu ithi Mission Medical Relief. Lapho thina sithi ngawunikela ngeviki noma 2 weeks holiday, of my holiday, and go to Zambia, go to Zimbabwe, go to Madagascar, go to Liberia, go to Senegal, and do some work in a mission hospital. Siyahlela lezo zinto. Sineqembu, there was about 135 people on that group, all qualified people, to go. Abanye bayahamba, abanye bayanikela, ukulekelela, abanye bahambayo. Ngoba ngesinye isikhathi umuntu akanamali yanele. Kodwa njengokuthi bayasebenza, isikhathi esiningi bakwazi ukukhokhela ibhanoyi la. Uyabona? Kodwa ngesinye isikhathi abakwazi. Uma ukhona ukuphuthuma, basithuma abanye eMadagascar emva kwesivunguvungu. Likhona lafika edolobheni likaThomasina. Destroyed about 75% of the houses and several of the hospitals. Nginenye group ithi ngithuma uNkosi Botswana lapho ngihlanganisa labo udokotela bahambayo. I got about 150 going to Botswana. And manje bayacela eBotswana, bayacela nama-radiologists, radiographers, bayacela na-specialist nurses, bayacela na-orthodontists and dentists and so on. So siyakwenza lezo zinto. Bese ukhona imagazine engisho ukuthi nifanele nithole cell phone. Take your cell phone out. Put your cell phone. Often the preacher says, turn your cell phones off, turn your cell phone on. Okay, turn your cell phone on. And type into your search engine www.afrigo.org. Yeah, do you get that? www.afrigo.org. And you will find a lot of very exciting magazines. Okay? Kuningi okutholakala la. Uzothola nama-video, nama-short clips, nama-Bible study, Kolo Afrigo. Okay. Okay, so that's one. Save that reference on your phone. Abanye banawo amafoni. Okay, save that one. Then our website for Githuma Nkosi is www.Githuma Nkosi is one word, .org, .za. And you come up here, you scan this, and we put you onto that site, okay? Or you can type it in. There are other websites, and I will just read them for you because I think you need to know. There's sim.org, and there's team.org. You've heard of Team? T-E-A-M? Yeah, what? Any guys in these will get Team. I'm going to
missionaries.org. And then there's OM. Have you heard of OM? Operation Mobilization.org. The Kairos Ministry website, you have to put in HTTPS in front, //kairosministry.org.za. Which way does the backslash go? Yeah, backslash. kairosministry.org.za. I see Isiboshwa in South Africa. Unfortunately, if you put Kairos, www Kairos Ministries, it goes somewhere entirely different. Somebody's hijacked the link. Okay, .org.za. So, usebenzise lezi zinto ukuze nikwazi lokhu kwenziwa. Niyakwazi-ke esikhona. Izolo, a couple of days ago, ngafake a note we-group, nathi ubani ofuna ukuya North Africa. Abanye baphakamisile izandla zabo, udokotela basho. Bathi, ngifuna ukubuka, ngifuna ukubona ukuthi singawenza kanjani. Akulula North Africa. Kodwa amathuba akhona ukuhamba. And ngesinye isikhathi kulula ukuthi umuntu owase-Edendale ifike kunomuntu wase-New York njengobaba uBinyana. Ubonakala ukuthi hayi akasiwo umuntu wendawo, uhambe ngoqo. Wonke sihambe. And to South Africa, we can go. South Africa mnyama, ahamba indawo eziningi. Lapho laba bemhlophe basoliwe nje. Take the time, take the opportunities ekhona. Ungazitshela ukuthi mina angikwazi ukwenza. Ngempela akekho umuntu okwazi ukwenza. Amandla avelaphi? uJehova. Siyakhonza uJehova. Khonza umsebenzi wakho. Ngifuna ukucina ngeculo ngesikhathi sivuma. Ngiyacabanga ukuthi it's long past lunch. I put my watch away, so I got rid of it. I didn't bring it today. Ngesinye isikhathi ngisebenza nabafundi, ngibatshela ukuthi nami ngingumfundi. I'm a medical student. I've been studying medicine for 52 years. I'm just a slow learner. But you know, we're all abafundi, which is. And we need to sidinga ukulalela uJesu ukuthi uzosifundisa ukuhamba naye. Angikwazi ukuya, angikwazi enye into efana nokuhamba noJesu. Ungahlala namakhosi udle nesilo akufana nokuhamba noJesu.